Hayibo, why iDiski TV ithule? Why iDiski TV ithule? Abantu abaningi bayazi iDiski TV, i-channel ekhona ka-YouTube eproducer one of the best analysis about ibhola la eSouth Africa. Bane-channel enama-subscribers amaningi kakhulu, over 100,000. Le channel le sekwaphuma ama-rumors last year kuthiwa ifundwa iclub yasePretoria. Kuthiwa le club le ifundwa iclub yasePretoria. Leli page njalo kuthiwa lifundwa iclub yasePretoria. And I didn't want to believe those rumors last year ukuthi leli page leli lifundwa iclub yasePretoria. But mungas ubheke the way they do their analysis when the team plays and when the team doesn't do well. They like to sugarcoat when they do the analysis and say izinto yabo ezofavor leyo team leyo ukuthi mhlambe idlale kube khona izinto eziyenze yabo yangadlala kahle, kube khona ama excuses ababa nawo. Yabo njalo mekuzodlala ama big games ubokunake nje mekuzodlala Orlando Pirates mhlambe naye Sundowns last season bazoquestiona i-officiating ukuthi hayi officiating was not good. Yeba ingcome enye team uthi idlale kanjani, ikwazi kanjani ukuthi uyi-overcome leyo team leyo. Yabo abafuna ukuvuma ukuthi leyo team le ebafandile idliwe. Yabo last week athi kudlala Orlando Pirates versus Mamelodi Sundowns. Orlando Pirates versus Mamelodi Sundowns. Sundowns win 4-1. Everyone saw that game. It was a beautiful game. Sundowns win ngescore esihle. Yabo Ribeiro udlale kahle leyo game leyo. Yabo leli page leli lenze ama videos awu-8. Mungangikhola ngizokukhombisa benze ama videos awu-8 regarding leya match leya. Yabo bechaza ukuthi idliwe kanjani Orlando Pirates. Yabo rejoice nje, everything was nice. But na into engifuna ukukhuluma ngayo ngosikhathi kudlala iTS Galaxy versus Mamelodi Sundowns akushawanga video. Ngosikhathi kudlala iTS Galaxy versus Mamelodi Sundowns abayenzanga ivideo beanalyze ukuthi leyo game leyo yini edala ukuthi Mamelodi Sundowns idliwe. Kongazi manje ngizokutshela iSundowns ishayiwe kuleyo game, ishayiwe ngo-1-0. Ishayiwe iSundowns leya game ishayiwe ngo-1-0. And ucoach weTS Galaxy ubewazi ukuthi iSundowns idlala kanjani. Yabo ukwazile ukumanage iMamelodi Sundowns, ukwazile ukuyistop iSundowns ukuthi ingayidalile. Yabo leli page leli famous ngokwenzani, ngokudicelela phansi igama lama teams aseSoweto. Famous ngokudicelela phansi igama lama teams aseSoweto. Njalo Orlando Pirates mesodlala kahle bahlezi bezodicelela phansi igama labo. Yabo njalo iKaizer Chiefs mizodlala kahle bahlezi bezodicelela phansi igama labo. Singeke sazi ukuthi mhlambe ngabe kuyiqiniso ngempela yini lokho lama rumors lawo, because ama rumors ayicirculate ngempela kuthiwa leli page leli everything eliyenzayo ukuphusha i-image yaleya team leya, liphushe phambili image ukuthi hayi this is one of the superior teams ekhona la kwi-Betway Premiership, hayi ke team eyofika kuyona. Yabo but midlala kambi leyo team leyo bazoshaya ushut up, ngeke uzubezwe nje bekhuluma bethi hawo yabo kwenzakaleni, yabo what happened and all that. Ngokwami mina I feel like leli page into ezama ukuyenza yini na, bazama ukuthatha ngizothini, bazama ukuthatha ukwenza ama fans amaningi asupport leya team yasePitoli. Bazama ukwenza ama fans amaningi basupport i-team yasePitoli because they know banama subscribers amaningi. Lawo ma subscribers amaningi mebezobukela i-content yabo more, beyibukele more bazogcina sengena emqondweni ukuthi kahle cha le team engiyisupportayo yaseSoweto iyabheda, awuthi ngiyosupporta le team yasePitoli ewina njalo, because uzoweza ama analysis wabo bazohlezi befavor. Yabo uzobona iSundowns izodlala nale team le kuNedbank bazobe ishaya analysis. Ungibuza ungipha ulimi bazoyishaya analysis masiyodlala nele team lezansi, bazoyishaya analysis ngoba why izowina vele iSundowns, so they will watch that game. Abayenzanga analysis, ishayiwe iTS Galaxy, they didn't do videos. Ngangitshela kuma comments ukuthi wena itheory yakho ithini regarding the channel le. Should the Soweto United fans mele ba unsubscribe lapha noma mele benze njani? Because phela ama fans amaningi asePitoli babiza iOrlando Pirates neKaizer Chiefs ngeSoweto United fans. Yabo but ke
ungangitshela ama comments ukuthi ngabe ama-fans ePirates neKaizer Chiefs kumele unsubscribe la noma cha, because bayathanda ukuyenza lento.